Sawubona Mbuyeli Ntombi Nkamntungolena and welcome to Inqonqo TV. Please don't forget to like, share, comment and subscribe. Namhlanje nginiphathele indaba emayelana nomcini kaMaskandi uMjolisi kanye ne-ex yakhe uMadlamini, njengoba uMadlamini ekhiphe ividiyo ku-TikTok ekhuluma okuningi ngomjolisi kanye nale ngoma aqeda ukuyikhipha ku-album yakhe ethi Umkami Usengalile. uMadlamini uphawule okuningi mayelana ne-relationship yabo kule video, kodwa uMjolisi akakaphawuli lutho kule video. Abangamazi uMadlamini, nasi isithombe sakhe. uMadlamini usho okuningi, kodwa nansi ividiyo le akhulume kuyona. uMjolisi, ngiyabona lapha ku-Facebook obhululu bakho niyangethuka ningibiza ngebhola labafana. Kusengikhathalele ukuthula-ke manje. Mjolisi, ngicela upostele umfazi wawulale naye uze ukhiphe le ngoma owayikhipha. Ngicela umpost, angazi noma uzothanda ukuthi mina ngikupostele yena yini lo mfazi lo wawulale naye noma uzokwenza kanjani. Ngiyacabanga ukuthi umkhasi kufanele alazi iqiniso ngomkakhe manje. Ngicabanga ukuthi angazi noma uzothanda yini ukuthi ngiposte ama-screenshots ukuze umkhaya ayibonele. Bese Mjolisi ungisize. Sengikhathele ukuthula, sengikhathele ukufihla amahlazi akho. Ngicela bese utshela abantu iqiniso impilo oyiphilayo. Otherwise mina ngizokhipha yonke into ngiyibeke manje. Ngicela ungisize ungipostele wena lo mfazi lo owalala naye. Lo alala naye lo yinese Mount Ashcombe. Ngicela ungisize-ke Mjolisi, ungiphuthumisele. Ngingaze mina ngiyiphuthumisele mina. Ngoba ngizoyiphuthumisela. Sekwenele manje ngithule kakhulu, sekwenele. Batshela abangani bakho ukuthi umfazi kabani lo alala naye. Batshele. Angithi khona wawulala nomfazi wangakithi ngoba wawufuna ukuthi mayisekudubulile umkhaya kuthiwe indoda yami. Abantu sengizobatshela-ke manje iqiniso ukuthi kwenzakalani uzokhiphe le ngoma owayikhipha. Bese ubatshela abantu iqiniso ukuthi hlazolini lele engilifihlile mina ngempilo yakho. Ngicela ungisheshisele-ke bhuti. Kuningi ekushiwo uMadlamini, futhi iy'nsolo zakhona ezikhuluma nangabantu abangaphandle ziningi, njengoba abanye bekhuluma ukuthi uMjolisi udlalela elinye iqembu bangenabo ubufakazi obuqiniseka ukuthi ingabe lokho kuyiciniso. Engabe wena Mbuyeli uthini? Inqonqo TV lena. Thank you for watching.